Acts chapter number 9. Today I want to speak with you, continuing on the month of transformation as we have started. Amen. Acts, Izenzo, yes, Izenzo chapter number 9. If I can get someone who is fluent in reading isiZulu from verse number 1, because I'm going to have many verses. Maybe let's start from verse number 3 ngamabomu. It's a story of a conversion or a transformation of Saul before he is Paul. Someone asked me the other time when I was preaching here, and they said, "Kanti mpostoli, uSaul akuyena uSawuli lo owaye efuna ukubulala uDavide?" Ngithi, "No, omunye lowo." uPaul was actually Saul before transformation. So we are reading on transformation of Saul to Paul, but today I will answer, or I will give you characteristics of a transformed life. Please look at your neighbor and say, "A transformed life." Mtshele futhi, "A transformed life." Oh, thintwe nguye akasoze afane, akasoze afane, othintwe nguye. Othintwe nguwe. Akasoze afane, aphinda afane, othintwe nguye. Othintwe nguwe. Shall transform, shall transform, akaphinda afane, akaphinda afane. Othintwe nguwe. Othintwe nguwe. They shall be transformed forever. Akaphinda. Afane. Oh, ngiyabonga. Ngiyabonga. Kudlulile. Oh, ngiyabonga. Ngiyabonga. Angisafani nakuqala. Oh, ngiyabonga. Ngiyabonga. Okwakudala. Kudlulile. Kudlulile. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Okwakudala kudlulile. Ngiyabonga. Okwakudala. Nakuqala. Nakuqala. As he traveled, he approached Damascus, and suddenly a light from heaven flashed around him, displaying the glory and the majesty of Christ. And he fell to the ground and heard a voice from heaven saying to him, "Saul, Saul, why are you persecuting and oppressing me?" And Saul said, "Who are you, Lord?" And he answered, "I am Jesus, whom you are persecuting. Now get up And go to the city and you will be told what you must do. Please look at your neighbor and say, "You will be told what you must do." Verse number 7. Then the men who were traveling with him were terrified and stood speechless, hearing the voice but seeing no one. Verse number 8. Saul got up from the ground, but though his eyes were open, he could see nothing. So they led him by the hand and brought him into Damascus. And he was unable to see for 3 days, and he neither ate nor drank. Now in Damascus there was a disciple named Ananias, and the Lord said to him in a vision, "Ananias." And he answered, "Here I am, Lord." Verse number 11. And the Lord said to him, "Get up and go to the street called Straight, and ask at a house of Judas for a man from Tarsus named Saul, for he is praying there." Please read for me. Kepha ekuhambeni kwakhe esesondela eDamaseku kwabaneka masinyane nxazonke ukukhanya okuvela ezulwini wawa phansi emhlabathini wezwa izwi lithi kuye, "Saul, Saul, ungizingelelani na? Kulukhuni kuwe ukukhahlela ezinkandini." Wayesethi, "Ungubani, Nkosi?" Yathi, "Mina nginguJesu omzingelayo wena, kodwa vuka ungene emzini, uzakutshelwa lokho omelwe ukukwenza." Kepha amadoda ayehamba naye ayemi engenakukhuluma, ngokuba ezwa izwi kodwa ayengaboni umuntu. USawuli wayesevuka phansi, kepha esevulile amehlo akhe kabonanga lutho. Base bembamba ngesandla bamisa eDamaseku. Izinsuku zabantathu engaboni, engadli, engaphuzi. Kwakukhona eDamaseku umfundi othile ogama lakhe lingu-Ananiya. INkosi yathi kuye ngombono, "Ananiya." Yena wathi, "Ngikhona, Nkosi." INkosi yayisithi kuye, "Suka uye esitaladini esithiwa Siqondile, ufune endlini kaJuda umuntu ogama lakhe linguSawuli waseTarsu, ngokuba bheka uyakhuleka. Ubonile indoda igama layo lingu-Ananiya ingena ibeka izandla phezu kwakhe ukuba abone." Kepha u-Ananiya waphendula wathi, "Nkosi, ngizwile ngabaningi ngaleyo ndoda, konke okubi ekwenzile kwabangcwele bakho eJerusalema." Sale sewuqedela uverse 14, it's fine. Nalapha unamandla avela kubapristi abakhulu okubopha bonke abakhuleka egameni lakho. INkosi yayisithi kuye, "Hamba, ngokuba lo uyisitsha sami esikhethiweyo sokuphatha igama lami phambi kwabezizwe namakhosi nabantwana bakwa-Israyeli, ngokuba mina ngizakumbonisa konke amelwe ukuhlushwa ngakho ngenxa yegama lami." Amen. Please pray. Baba wethu oyingcwele, Heka hasaka hena hela ya uka hiana kasaka tikatiana hemelelele lele hekete kete hunelele hiana honiele ketiela muhaka kebele yele kote tete yele kete seke hikete ke yelaka henamakaseke kenarele meheseke hanama hasaka. Lord, transform us with your word. Speak to our minds, change our hearts. Let us be transformed with the power of your word and the conviction of your word. Wena wedwa onamandla okuguqula inhliziyo eyitshe uyenze ibe inhliziyo kamoya. Wena unamandla okuguqula ingqondo endala. Wena unamandla ukuqhumisa imvaba endala ukuze ufake iwayini elisha. We are the vessels, pour on us. You are our king, we are your subjects. We want to become what you want us to be as kingdom citizens. In Jesus' name, amen. Characteristics of a transformed life. Number one is faith in the Savior. Faith in the Savior. Where we read Bazalwane, we find that when Saul was on his way to Damascus, I believe the other Sunday when I was introducing transformation, I did introduce to you who was Saul, his character, what kind of a person he was. And definitely, as Ananias was saying, he was famous for his killing of children of God. He was known, people were terrified when you speak of Saul, those who were Christians. But where we are zooming in, God is trying to show us that no matter how terrible the person may be, his divine power is able to do the transformation to that person. Look at your neighbor and say, neighbor, I don't care how many people have written you off, but God can transform a life. Hallelujah. This is one of the things that I believe in. I have a conviction in my heart that God can transform any life. That is why I don't give up easily on people, because I saw God transforming my own life. I believe that the grace of God has the power to change a hardened heart. Ngiyakholelwa ukuthi umusa kaNkulunkulu unamandla okungena enhliziyweni noma ngabe ilukhuni njengetshe, umusa kaNkulunkulu ayiguqule. Ngiyakholelwa ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuthatha impabange ezaleni. Ngiyakholelwa ukuthi uyayithintitha ayigeze ngegazi likaJesu bese ihlalisa namakhosi. So now the subject I'm talking about is dear to my heart, because I believe akekho uNkulunkulu uyawaqamba amasu ukuthi obese umlahlwa angabe saba umxoshwa kuye. Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu angasebenzisa noma yini noma ngasikhatsini ukubuyisa impilo yomuntu. Ngiyakholwa ukuthi uDavid uqinisile mayethi intonga yakhe nodondolo lwakhe kuyangiduduza, ngoba uma ngiphume esandleni ungibuyisa ngentonga. Ngakho ngiyakholwa ukuthi a life of a person can be transformed. I believe that if you can have faith in Jesus the Savior, your life can be transformed. Ngiyakholwa bazalwane ukuthi ama matters of your finances can be transformed. Ngiyakholwa mina ukuthi ngeke ufuhlupheka if you can have faith in Jesus Christ, ngoba kukho okumehlulayo. Is there anything too hard for our God? So Saul was a terrible person. Saul was a bad person. Saul had a stinking character. Saul was a murderer. Saul hated the children of God. Saul did not love the Christians. He was a bully. And all those things that I told you about Saul. But on his way to his mission, he was not in prayer. So I believe transformation can happen even to a person who doesn't pray. Saul was not in prayer. And I read nowhere in the scriptures, Kakashe, I had read nowhere in the scriptures that the church was praying for Saul to be transformed. So I believe ukuthi noma ngabe akekho bethandazela imeko yakho, but Jesus can transform it. He is that powerful. He is that powerful. When God has a destiny that he has prepared for you, when Jesus had destiny that he has prepared for you, when there is a purpose of God that God has prepared for your life, Uma kwahlalwa phansi kwahlelwa kwagqitshwa ngempilo yakho ukuba imovie yayo izohamba kanjani, uma kwathiwa who is starring, I believe transformation will happen in your life. I believe khona izinto ezahlelwa uNkulunkulu, noma unganenkani kangakanani, noma ungenzani njengoso, but uma uNkulunkulu ahlela, isandla sakhe sinamandla, sakwazi ukubamba uJohn samfaka enhlanzini, inhlanzi yammimilita for 3 days, yazi yamkhiphela kwi-destiny. Isandla sakhe sinamandla. So when God has a destiny, look, I hear him saying, uAnanias might describe uSaul, ethi hayi, ungisa kanjani kuleyo ndoda? Uthi uNkulunkulu, lalela, lowo muntu. Uthi uAnanias, uyazi weNkulunkulu, njengoba nje uthi angiyeke kulowo muntu, manje khona abantu okukhisha umuntu ababoshiwe ngenxa ya lowo. So uthi uNkulunkulu, lowo muntu uyisitsha engasikhethayo, lowo muntu, lowo muntu, lowo muntu, lowo muntu, lowo muntu uyisitsha engasikhethayo, lowo muntu. Uthi he's a deliberate instrument of mine. Uthi he's a deliberate instrument of mine. Uthi ngangi-intentional mhla ngimkhetha. Usho umuntu obulala amakholwa. So the Bible says when he was on his way to his mission, wathi esendleleni, angazi ukuthi wayehamba ethini endleleni uSaul, kodwa kuthiwa kwaba khona unyazi, kwaba khona umsindo nomdumo, a glory from heaven. Kuthiwa yamshaya, yamwisa phansi. Kuthiwa amadoda ayehamba noSaul, because Saul was a leader. Saul was a what? A leader. Because when transformation happens to you, uNkulunkulu akathathi yonke into, akaguquli yonke into, akaguquli yonke into. Khona izinto ayidingayo kuwe unje. Yeah. Saul was a leader. When transformation happened, uSaul akashintshwanga ukuba yi-leader yoba yi-servant. Waqhubeka waba yi-leader. Uyabona le nkani yakho? Uma kwenzeka transformation ayishintshwa. Uqhubeka ube nayo. Kodwa ke manje iya redirectwa. Uzwakala uba ne stubborn faith, ube nenkani yokukholwa. So Saul was a leader. Maybe let me start there. Holy Spirit, thank you. Saul was a leader. So when you are being transformed, akuzona zonke izinto ayithathayo uNkulunkulu kuwena. Number two, Saul was stubborn by nature. Saul was stubborn. Wayengena la kuthiwa kungenwa khona, afika abulale. Mbuke mase transformile sewuPaul. Uhamba ngenisa ivangeli lomusa la kungangenwa khona. Ngoba uNkulunkulu akakukhiphi. Njengoba unje khona izinto ayidingayo lapho. Ukuthi uyayiguqula zisebenze. Zisebenzele umbuso wakhe. Zisebenzele ipurpose yakhe. That is why masusindisiwe, when you are an extrovert, be an extrovert. He wants you like that. Manje livangeli lakutshela ukuthi once wasindiswa, hallelujah, hallelujah. No, you are not that. You are not that. Be a hallelujah, be a hallelujah, because that God wants it for his kingdom. Kukhona abantu afuna ukubalanda ngawe. If you are an introvert, be an introvert. Musuthi ngoba nakusengisindisiwe. Yabona nje ukuphapha komuntu oyi-introvert vele kubhora. Kuyacoba. Yabo? He wants you. God change your character, not your personality. Is that good English? Can I repeat again? God will change your what? Your character and not your personality. Because he needs your personality. Praise be to Jesus. Now on his way to Damascus, the Bible says, washaya umbona abantu ababehamba naye bangambona lo khulumayo, bezwa iphimbo. Why bezwa iphimbo lalokhulumayo bengamboni? Why leli phimbo laziwa nangabantu abahamba naye lingeziwa uSaul yedwa? This is how God works. Usebenza ngefu lofakazi. uNkulunkulu usebenza ngefu lofakazi. Wayefuna bebe khona abazofakaza ukuthi likhona iphimbo elikhulumile. Noma singalibonanga kodwa silizwile likhulume naye. uNkulunkulu usebenza ngefu lofakazi. Ingakho ethi there is nothing that is done in darkness. Ayikho into eyenzakala ebumnyameni that he will never bring to light. Because usebenza ngefu lofakazi. Now, the Bible says uma uSaul ephendula, ngicela ulalele lamazwi. Saul, Saul, ungizingelelani? Uthi ungubani wena Nkosi? So Saul does not know yet that this is Jesus Christ. But he perceived that it can only be a Lord that is this powerful to strike me down. Oh. It can only be a Lord that is this powerful to change lento yala ekhaya. It can be a Lord who can be powerful ukwenza kube khona ophumelelayo la endlini, ngoba thina sesiyazi la endlini akekho ophumelelayo, akekho onqobayo. So it can be a Lord who is this powerful. It can be a Lord who gave me this job because I know my English was not good. It can be a Lord that has exalted me this high because I know I'm not capable. So it can only be a Lord. Now, who are you, Lord? Because you've got to be able to identify the Lord that has helped you. Bakhona abanye onkulunkulu. Some trust in chariots because bazi ukuthi anamandla. Some trust in their gods. So you must be able to identify who is this Lord. UPaul, the same Saul, bese uPaul uke wahamba. Waya. What was that place again? Wafika. Was it Persia? Eh? Oh, Athens, yes. Waya Athens. Mayefika Athens wafika ama-altari, altars. Kusho ukuthi these lords, they also have altars. Do not be deceived and think it's only your Lord who can have an altar. The lords also have altars. Mayifika Athens ufika ama-altari onkulunkulu babizwe ngamagama. Some of you are still trapped kuma-altari onkulunkulu basemndenini yenu ababizwe ngamagama. Uyafuna ukuyiyeka, you keep on doing something that is done in the family because ubizwa yi-altari lonkulunkulu bakini. uGideon in Judges chapter number 6 wathi uyasukuma, izwe likaNkulunkulu linqotshwa, isizwe sikaNkulunkulu sinqotshwa, sebecasha bonke noGideon ecashile. Makufika ingilosi yathi iqhawe linamandla, wathi uGideon ngeke musungidlala, musudlala ngami, amandla ngiwathatha phi? Ngibalekile njengoba ngilana nje ngicashile ngoba bazosibulala basiqede. Wathi wacha wena uyiqhawe linamandla, wathi uNkulunkulu wena ukhethile. Destiny, finding a man in hiding. Banqotshwa nje yingoba kukhona ama-altar of the Lords asemagcekeni. Besingeke sinqotshwe isizwe sikaNkulunkulu, ngithi mina kungeke unqotshwe wena. Inkinga ama-altar asegcekeni. So mayisesekucasheni uthi wena ukhethe, uthi wena hamba uyolida uIsrael. UGideon uthi ngifuna ukubona ukuthi wena inkosi. Ugijima wakho umhlatshelo ubeka phekwetshe. Ufika umlilo uyawushaya umhlatshelo. Uthi manje sengiyazi wena uNkulunkulu, sethatha ngikwakhele ialtar khona la ecasheni. Kwathiwa lalela ke, akuqalwa ngokwakha ialtar lami. Uqala ngokuyobhidliza the Lords. How many of you babanjwe woNkulunkulu ezinhlizweni zabo? Akubhidliza ama-altar oNkulunkulu enhlizweni yakho. Akubhidliza ama-altar oNkulunkulu in your mind. Whenever you are in a situation, the first person you run to is your Lord. The first solution you have is your Lord. Because the Lord is the one who gives me power ukunqoba. Usho ukuthi uma ubazalwane bami, uyazi nje abanye benu banama-altari abizwa ngama-medical aid. Uma ke waphathwa yikhanda, the first Lord is the doctor. Akakasho nokuthi, "Father, in the name of Jesus, I cancel this headache and I rebuke it and I receive my healing in the name of Jesus." Akakasho njalo, the first person they think of is the doctor, because the doctor is their Lord. Awutshela makhelwane, thela phihliza lawo ma-altari alabo nkulunkulwana. Banjwe uNkulunkulu wemali, Mammon. Une-altari likaMammon. Uyezwa ngisho ikhipha imali ukuthi ishaya inhliziyo, ibala ibudget, iba makuthiwa usiza umuntu nje uzobalisa kodwa bengemsizelani, inhliziyo iyashaya ngoba la khona i-altari likaMammon. So he had to know which Lord is this. He had to know which Lord is this. I come from a family that has their Lord. So whenever there is something that is good, uma ethenga imoto nje, uzohamba aye endlini yangenhla, aye altare likaNkulunkulu wabo. Bayobonga imoto e-altare likaNkulunkulu wabo. Mina kodwa ngiconfused ngawe. So lokhu safika kaJesu. Angikaze ngikubone uye altare likaNkulunkulu wakho uzobonga imoto. Ubongaphi wena? Iliphi kanti i-altare wena olisevisa? Which Lord is that powerful to give you that? Which Lord? Mina ngakubona uba nengane, ngakugcina ukubona uyiletha ibusiso, angikukhumbula uzoyibonga. Ngiyakukhumbula kodwa uzoyibusisa, ngiyakukhumbula kodwa uzoyibonga, ngikwazi ngikubone mina uyibonga. Uyibonge kuliphi i-altar? Kanti which Lord was that powerful ukuguqisa phansi ngonyazi ibarrenness? Do you know how many women of your age who are married like you who could not conceive kids? They were barren, but the Lord uhlangane nawe wakushaya ngombani ngomnyazi, ibarrenness yaguqa phansi. Who are you, Lord? Then the Bible says he responded, "I am Jesus, whom you are persecuting. I am Jesus, whom you are persecuting. I am that Lord." Now, umuzwa ke masebhala in 1 Timothy 1:14 ukuthi on that day he had faith in this Lord. In 1 Timothy 1:14, I will read it for you, don't worry. He says, "The grace of our Lord was poured out on me abundantly, along with the faith and love that are in Christ Jesus." He says, "I was changed because of Jesus Christ." He says, "It was the grace and the mercy and the love that was wrapped in Jesus Christ that changed my life." Is testifying that it was the faith in this Lord. Now, when you are transformed, you begin to have faith in your Savior because there will never be a transformed life apart from Jesus Christ. Only God is able to say to Prophet Ezekiel, "I will take out the heart of stone and give you a heart of flesh." It's only God who can do that. Ongakwazi ukukhipha inhliziyo eyitshe afake inhliziyo kamoya. Unikhona nibazalwane bami? Nikhona nibazalwane bami? It's only Jesus who can put the spirit heart in you. Kuthi izinto obuyithatha kude ukuyi-understanda uyibona usheshe ukuyi-understanda. He has transformed your heart. Somebody lift up your right hand and say, "Lord, transform me." It is only Jesus who is able to say to Nicodemus, "Be born again." Mayebuza umuntu uzalwa kanjani kabusha, athi kumele uzalwe kabusha. Ungasazalwa manje ngenyama, suzalwa ngokamoya. Because transformation can be received. So when a transformed life, when you see someone with a transformed life, they have faith in Jesus. Akekho umuntu oyenokukholwa kuJesu njengo Paul because when he was transformed, his name was changed from Saul to Paul and he had faith in Jesus. He's the man who preached to the Gentiles and he preached the grace of Jesus Christ. Waveza uJesu obekwi Old Testament, wamveza wamlande umusa ngoba waye nokukholwa. Akwenzeki bazalwane uthi you are transformed kodwa unakho ukukholwa. Hallelujah. Hallelujah. You will live a defeated life but claim transformation if you don't have faith in Jesus. Look at your neighbor and say, "Have faith in Jesus Christ." With deliverance class, we discovered that faith is the master key. I think I preached that sermon many years ago in this house. That faith is the master key. If you don't have faith, you can pray. If you don't have faith, you won't receive answers. You can fast. If you don't have faith, you are just in the hunger strike. If you give and you don't have faith, bewuhambisa imali. Ukhokhela istokfela. Because you don't have faith. We give even in faith. We pray in faith. Lalelani bazalwane, even in fellowship, ukuzokuhlanganyela enkonzweni we do it in faith. Uma ungakwenzi ngokukholwa uyohamba ukhubekile every day. Abantu laba, abantu laba, abantu laba, abantu laba. Kodwa sihlanganyela ngani ngokukholwa. If you don't come with your faith in fellowship, every day uzobe ukhubekile esontweni. Yonke into esiyenzayo siyenza ngokukholwa. We must first have faith. Because without faith akukho ukumthokozisa uJehova. Hallelujah. Hallelujah. We do it by faith. We do it by faith. Everything, you've got to do it by faith. Now, this man Saul of Tarsus was changed at that moment and he became a new Christian. The Bible lithi, if a man is in Christ, he is a new. Bese lithi all things have passed. Ngicela ubuse Josane konke okudala kuwe kudlulile. You see, if you don't have faith, ungaba umntwana kaNkulunkulu osindisiwe. Kodwa mawusibalela usibalela izinto zakudala. Usibalela ngawe nini? Kudala. Mina nje vele ke nje mina ngiyaziwa ngisho ekhaya. Where is transformation? In fact, for you to see, Zanele, ukuthi you are transformed for manyani nyani, kukhona into noma eyodwa nje okufanele uthi nganginje senginje. Awukwazi bazalwane bami kuleli vangeli lomusa ukuthi wawunje wahlangana noJesu namanje Awu nikhona nibazalwane. Nikhona nibazalwane. Awukwazi bangcwele bami. Ikhona into okufanele uthi amandla evangeli langitransforma, langishintsha ukuthi. That is why mangabe siyokubheka ngalokho sicinga ethuneni. Ngoba usekho wena ethuneni. Asingakufice ethuneni sewakhishwa ethuneni. Yini kanti? Kanti wena ivangeli lafike lakukhipha kuyo. Iwesi ke le ekuthiwa Nombulelo umuntu wayenje wasindiswa usenje. Awuthi ngiyenze ngesibonelo khona ningizwe. Gatsheni khona umuntu okuthiwa wasindiswa engaphuzi. Bathi wayengcono engakholwa. Ngoba engakholwa wayesithingithingi. Engabuthinti utshwala. Wanele wasindiswa. Ulala kubo uvuka ngabo. Imvubelo mawudlule eduze kwakhe. Umbuzo wami uthi uhlangane naluphi kanti wena unyazi? Ngizokukhombisa ukuthi kwenziwa kanjani mawuqeda ukuhlangana nonyazi ukuze ungabi njalo. Aniyazi lento engisho kwangathi neniphila ezulwini mina ngisemhlabeni. Yeah. Khona umuntu owayembane engakholwa. Kusho ukuthi nje le issue yokuhamba eqoma nje yayingekho eduze kwakhe. Wanele wasindiswa wagezwa igazi. Isiqomqom. Isiqomqom. Uhlangane namuphi kanti wena umbani ngoba you must be transformed from bad to good. Khona umuntu okwathi engakahlangani nombani wayengakwazi ngisho ukukhuluma namahloni. Wanele wasindiswa eKingdom Life bamnikeza ithuba kwi-mic. Hayi ke rebellion. Hayi ke uyo waziyo njalo no, shh, ake nithuleni, let me explain this. Akezwa umuntu, akakhuzeki, akakhuzwa umuntu, solokhu afunda ukukhuluma. Sesiyayisola ukuthi sasiwakhiphela namalimi kuye. Wayengcono engakwazi ukukhuluma. Hayibo. Manini ke ngichaze, manini ngichaze. Hayibo, wena wafika ungakwazi ngisho ukuthi elinjani leli vangelo ongene kulo kanti. Ngoba ushawa umbani kumele ukushintshe from Saul to Paul. Oh hallelujah. Not from Paul to Saul. Ngivele ngibona ukuthi lo wahlangana negazi leselelesi. Akulona lemvana. Ayemathatha amagazi. Wahlangana naliphi wena? Uyabona nje umuntu uma eseqala vele umbuzi iliphi elagcobhoza igazi. Praise be to Jesus. Praise be to Jesus. Omunye wayephana engakakholo, ephana. Uyabona nje kwakwaziwa nje etavern make kwangena yena ukuthi kuzongcola amatafula. Wayephana kungcola amatafula makungene yena ethi wozani mathi wozani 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 wonke umuntu akashayi one akashayi one. Lokho asindiswa kungoqo. Iliphi leli vangeli lakutransforma kanti wena? But this what happened. Kwathiwa ke kuSaul ngaleso sikhathi, go to a house. Mayevuka lithi iBhayibheli, listen to this. Wayengabe ngifuna ukukukhombisa usuke kwenzekeleni kulomuntu. Lithi iBhayibheli wayekade enjani? Engaboni. Wayenjani bazalwane? Wayenjani bazalwane? Kusho ukuthi uma uke wahlangana namandla evangeli azokushintsha uqale ube njani? Why wayengaboni? Ukuze ungabusazazi izinto owawuzazi. When transformation happened to you, iqeda ulwazi lwezinto okade uzazi. Ngoba kukhona ulwazi olusho kumele lingene kuwe, ngoba manje izinto sekuzomela uzazi kanje. Manje kuyinkinga ukushaya unyazi kodwa uqhubeke ubone. There must be time when you are blind. What does this mean? It means means I need someone to show me the way. Nansi inkinga yami ngawe, lokhu wasindiswa, uwasikhombisa indlela, wena wawuyikhonjiswe ubani? Impumputhe ingayilidani ezinye iy'mpumputhe? So he had to be blind. And the Bible says when he was blind at that time, wahamba wayongena endlini kaJuda, kaJudas, ku-street, ku-Straight Street, Straight Street, endlini kaJudas. Mayefika endlini kaJudas, not uJudas Iscariot, uJudas omunye. Kuthiwa mayefika kwindlu kaJudas, wangadla for 3 days, wazila ukudla, wathandaza. A characteristic of someone who has been transformed: they have passion for prayer. Sikuqoqa kangaka ngokuthandaza ngoba ukakaguquki. Sikuncenga kangaka sithi thandaza ngoba ukakaguquki. You don't have passion, energy for prayer. Mfethu, uma uke waguqulwa kahle, ha ah, awungena embhedeni, sesiyalala eJesu. Hey, pastor wathi asoza before silala, sesiyalala. Uma uke when you are transformed, you have passion for prayer. Usuke mawuhleli nabantu uthi, "Kodwa ngizohamba nini ngiyoba ngedwa?" Mawudriver uthi mawungena emotweni uthi, "Limaza lala madaka pherathakhathapaya ulada." Uyabonge kaNkulunkulu, usho une-passion yokuthandaza, awulindi isikhathi se-intercession because you are transformed. In fact, you don't pray for performance because some of you, mangathiwa sicimisa laba oshukula sinomntu iy'nsimbi, sithi ayingabibikho, bese sithi asithandaze. Wena ukwazi wena ukuthandaza? Wena wakazi uqala ukuthandaza wena? Mina ngiyafuna ngelinye ilanga bathi umzalwane sathi uthi yi shamathakaphaya rithaphaya la ku-intercede, bese ngithi ksh, nicime du, ngifuna ukuzwa uzoqhubeka yena ushikha abashanda. Because if it is prayer of performance, it must be boosted by omunye. Fanele ke kucinywe amakhamera ethandaza, sibone uzothandazani ikhamera ivaliwe, because real transformation must make you to have passion for prayer, passion for prayer, passion for prayer. Pray, you pray, you pray alone, you pray without ceasing. Ukhuleka ungaphezi, uthandaza uwedwa, uthandaza ungabonwa muntu. Phela kona umthandazo lento yakho yokukhuphukela entabeni bese ushaya i-selfie, ushaye yini lento lele, u-selfie ubani, u-live lo riba setha yathi ayi, uyasiperformela, performela thina esikubukayo. Wayikhuza uJesu leyo nto kubaFarisi ngelinye ilanga, wathi, "Nina nzalo yey'nyoka." Wathi, "Nime ey'mpambanweni zemgwaqo, nithandaze ukuze abantu banibuke." Wathi, "True prayer, ungena endlini, uvala umnyango." Asuyathandaza, asuyathandaza, indlu yakho iyokumangalela ngelinye ilanga. Sothi singena endlini yakho, imangala indlu yakho, ithi, "Angiwazi umthandazo la ekhaya." Kumangala indlu, kusho indonga zithi, "Thina siyabanda." Ungene emzini wekholwa, kuyabanda, ayikho into efudumezayo ebizwa ngomthandazo. Wena uyomangalelwa umbhede wakho, wena umbhede wakho uyokumangalela ngelinye ilanga. Wayishona umkhaya wami, usibali wami umpungosi, wathi uyodlala ifilimu. Wena uyodlala ifilimu, umbhede wakho usho ukuthi wena uhlala ugiqika kuwungakaze uthandaze. You must have passion for prayer if you are a transformed person. Kuthiwa lo Saul, angithi uyezwa, akaqalanga ngokushumayela, akaqalanga ngokucula, akaqalanga ngokuyolida abantu, akaqalanga ngokuba kwi-leadership. Waqala ngani? Thandaza. 3 days of prayer and fasting, wayethandaze ezila ukudla. Yabona, I know that true transformation mayike yenzeka, umuntu ngempela uyathandaza. I remember, I think it was last year. In my house, my son was Saul at that particular moment. Wahlangana nombani, waguquka. I did not go and ask him, "Usuthandazile yini?" Ngangizwe sekamereni lakhe. Ngafunda ukwazi kanti uyakwazi ukumemeza mayithandaza. Ngoba impilo yami yonke ngangakaze ngimuzwe memeza ethandaza. Ngisho sithandaza sisonke, umuze, "Father, in the name of Jesus." Usuke ungakahlangani ne transformation. Our Father, we pray. Father, we thank you. Glory and honor. No. Webazalwane. Webazalwane. Mhla wane passion yokuthandaza kuphela isiNgisi. Uzwakala ukuthi uyabongeka. IsiNgisi sinqamuke. Wena usakhumbula is no are ne grammar nama tense uthandaza. Hey, bake bahlangana, bahlanganele ekameleni eliphezulu. Ithi incwadi yeZenzo, bathi mabethandaza, saphela isiNgisi bethandaza. Lithi kwase kwehla inhlansi yahlala phezu kwekhanda labo bethandaza, besendlini bethandaza, besendlini bethandaza. Lithi kwehla ilimi, languages. I have a problem with you. Ngoba ngisho kwi-interview u-is uphinde ukhohlwe. Kodwa wena mawuthandaza shaya ama-tense. You are the same yesterday, today and forever. You are the lily of the valley, the bright morning star. You are sweeter than the days before. You are everything my heart desires. You are fairer, much fairer. Uthi uyathandaza usiculela ingoma zesiNgisi. Usiculela ingoma zesiNgisi kodwa uyibiza ngomthandazo. When you are transformed, you begin to have passion for prayer. Now listen to this, Nonjabulo. When you have a passion for prayer, you have a passion to read the word. Because you cannot pray without knowing the scriptures. Lithini wena ivesi oma ngale ekuseni mawuthandaza? Uma phekwa liphi ivesi mawuthandaza uvuka ekuseni? Uma phekwa liphi? Uthi, "Inkosi, ngize ngalelizwi." Lithi izwi lakho, "Your mercies are new every morning." Therefore I stand in agreement with David. Today your mercies are new in my life. Umusa wakho musha. Umusa wakho musha. Osukwini lami musha kusho wena. Oh hallelujah. Oh hallelujah. You begin to have passion for prayer. Kuthiwa wathi mayithandaza ezulwini bambona ukuthi uyathandaza. Ngoba mawuthandaza ezulwini bayakubona ukuthi uyathandaza. Angiphinde ngisho. Ungavumi ukuthandaza ubonwe abantu ukuthi uyathandaza. Funa ukuthandaza uzubonwe ezulwini ukuthi uyathandaza. Awukhona umuntu engimshumayezayo namhlanje? Mhlawumbe abantu baqala ukumbona ngo day 1 ethandaza. Kodwa ezulwini baze bambona ngo day number 3 ukuthi uyathandaza. Ngithi mina ungami ukuthandaza ezulwini baze babone ukuthi uyathandaza. Now mawuthandazela iperformance uzoba nendaba yokuthi bakubonile baphume bakuncome. Ewushayile. Ushayile. Uyabona nkathi uthandaza uthi ushayile. Siyosibelesela ke ngaloyo muqa ke. Every day ngoba bakutshela ukuthi unjani. Njalo makuthiwa thandaza wena uzosibelesela ngalomuqa. Sawubona weNkulunkulu ngoba kwathi unjani? Shayile. Yazi bazalwane bami, thina esithandazayo ngelinye ilanga kumemezeki. You groan in the spirit. You groan in the spirit. Uzwe groaning, uthi usifuna ukuthi baba, uzwe groaning, uzwe groaning. Ngelinye ilanga uzwe iphimbo lakho limemeza lihlaba. Kanti khona inkembe ekhishwayo. Manje mina nginenkinga yalokho ukuthandaza kwakho ngoba kuyefana. Ungathi kuqale kurehezwe. Ngathi rehearsal. Nginayo inkinga lokhu ukuthandaza kwakho mina. Ngoba manje ungathi kwa rehearsal fanele mawuthandaza ungashongo ukuthi asithandaze. Uthandaza wena even in groaning mawuthandaza ngithi mangingena ngizwe into ithi hila mahani. Nami ngixhume ngingatshelwanga umuntu ukuthi angixhume. Fanele into uyibase ibe njengomlilo, uyibase. Manje ke mina nginayo inkinga lokho ukuthandaza kwakho. Njalo nje makuthiwa siyele ezwini simokele umpostoli uma ethatha imic hi zonke iy'nsuku fana ney'limi zakho lokhu ungakwazi. 6 years ago zazithi rikhabashanda ayikhuli nezakho. Ey'limini siyakhula. Senza njani, bazalwane? Because we grow as we pray. We grow as we pray. We grow as we pray. So lokungakwa 6 years ago wawuthi shaka bashanta, nanamhlanje usathi shaka bashanta. Wakunika ilimi ezintsha, new tongues. He gives us new tongues. I was watching another video of another mgcotsho ashumayelayo kuthiwa uwumajor. Ngiyathanda ukubuka abantu ekuthiwa bawo-major general, yabo. Ngiyabathanda nje ukubuka labo bantu ekuthiwa bawo-general. Ngithi, "Wow, the general. Wow." General uyashumayela, ugeneral wabo. Uyashumayela. Bazalwane bami, if you don't have passion for prayer, if you don't stay in prayer, uyezwakala. Unomsindo. Unomsindo uhlabelela ingoma enomusi. Ungahlabelela ingoma eyasiginqa phansi last week, iphindwe wuwe this week. Uma ungathandazi uba nomsindo. Uma ungathandazi umshumayeli, gagashe mfundisi uSibiya, uba ne-revelation engaka engena impact. Ungasinikeza i-revelation esingakaze siyizwe kodwa siyikhohlwe ukuthi ubuthini, siphuma la sesikhohliwe ukuthi utheni ngoba uthandazi. Kodwa Moya oNgcwele antu ufunani namhlanje? Ufuna sifunde ukuthandaza because it's a characteristic of a transformed person. A person who has been transformed, they pray. Lo muntu enza i-demonstration shukulasi enamandla. Woza-ke shukulasi, ngifuna ukwenza njengoba babenza. Woza-ke shukulasi, woza-ke, woza shukulasi, woza phela. Ngifuna ukuthi kuyezwakala ukuthi keyboard le akulona ugcobo. Yini le? Akulona ugcobo, because lo muntu okhuluma la ugcobo ngoba akathandazi, kunomsindo we-keyboard, hayi wogcobo. Mayeqeda lo muntu bese ekhuluma izilimi. Hayi bazalwane, yabona mina ushika rabashanda, hayi hayi, vela nje asuke nje umpostoli athi shikarabashanda, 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 ubona nje ngathi ngiyayidansela umpostoli wonke ushikarabashanda. Iy'limu esiqala ngazo ugrade R masingene ekufundeni ukukhuluma ngey'limi. Uma ungathandazi wohlala kushikarabashanda, shikarabashanda. Angitsho yizwa lento ithi iyashokoka nje, ngisho ngiyidlalele, ngisho ungayoyitype kuFacebook uzoyifica wonke umuntu uye nongasindisiwe nongenamoya uyawazi ushikarabashanda. So when you have passion for prayer, you grow. Lithi iBhayibheli, after 3 days, in the third day, uNkulunkulu wakhuluma noAnanias. Wathi Ananias was a leader ephethe ibandla lamaKristu. Wathi, lalela Ananias, hamba uye emzini kaJudas, kunendoda yaseTarsus, igama layo uSawuli, iyathandaza. Wathi uthi uAnania, hayibo uNkulunkulu, lowo muntu, wathi uNkulunkulu, lalela, lowo muntu is my deliberate chosen vessel, hamba uye kuye. Uthi ke mawufika kuye, ufika umbeke isandla kuphi? Emehlweni. What does that mean? Empower knowledge so that he can see. One of the reasons when you are transformed but you go from to be worse, it because awufuni sikubeke isandla emehlweni ukuze avuleke. When we meet for the word, you are too tired, uyozela. When we come for Bible studies, you are not available. When we come for prayers on Thursdays, ubhizi uyapheka. You don't want to be imparted knowledge. Because once you have this knowledge of who Jesus Christ is and who you are in Jesus Christ, amehlo ayavuleka. Akekho umuntu ongayoba isidakwa ezazi ukuthi uyikho enoKristu. Isizathu udakwa nje, awuzazi uyindlalifa noKristu. Ushoda ngolwazi, uhamba amehlo avalekile. Akekho umuntu ongahlalela ukugosipha, akekho umuntu ongahlalela uba namagqubu, akekho umuntu enolwazi mase wazi ukuthi amagqubu aletha the spirit of bitterness. For those who are in deliverance class, they can tell you a spirit of bitterness open doors for other spirit. Akekho umuntu ongahlala negqubu enhliziyweni esazi lokho. Ukhonze ebandleni elineclass lokufundisa abantu ukukhululwa nokukhulula abantu, kodwa nawazi ungene nakanye ngoba wena uyazi, mina ngakholwa, mina iBhayibheli ngiyalifunda, ekhaya sakhulele Assemblies, ekhaya sakhulele gospel. You don't even know that keeping bitterness inside you is a door for the enemy to come with demons that will oppress your life forever. Anania, mbeka isandla. Number 3, the characteristic of a man who is transformed is faithful in service. Faithfulness in service. Verse number 20, wala sifunde khona, lithi Bible, and immediately he began proclaiming. Okay, maybe let me start in verse number 17. So Ananias left and entered the house, and he laid his hands on Saul and said, "Brother Saul, the Lord Jesus, who appeared to you on the road as you came to Damascus, has sent me so that you may regain your sight and be filled, bazalwane, with the Holy Spirit." So when you come to your Ananias, it's for the Ananias to give you the knowledge. And number 2, to open you to be filled with the Holy Spirit. Akwenzeki bazalwane, ibaptism kaMoya oNgcwele ungangeni kuyo when you are transformed. I-transformation iyi-process. Ufike uhlangane nezwi likwahlulele uma amukela uJesu. Bese uyahlala. Uye ku-Ananias afike akufundise. Bese ugcwaliswa ngamandla kaMoya oNgcwele. Awumbuze lo seJoshua ukuthi wakwagcwaliswa. Wake wagcwaliswa na? Wakwagcwaliswa na? Gcwaliswa ngamandla kaMoya oNgcwele. Why you should be filled with the power of the Holy Ghost? Ngoba uma isengenile uMoya oNgcwele kuwe, le passion for prayer uyithola ngoba umuntu ohamba noMoya oNgcwele. Anazi yini imizimba yenu iyithempeli likaNkuluNkulu kaMoya oNgcwele? So uma uMoya oNgcwele ehlezi kuwe, awakwazi amadimoni to possess you. Oh, where are my students kanti? Awakwazi amadimoni to do what? To possess, because you are possessed by the Holy Spirit. Hawu. Ulala namadimoni ebusuku. Unomoya ongcwele. Unomoya ongcwele. Unomoya ongcwele. You need to be baptized by the Holy Spirit. And then he says, in order to proclaim Jesus to both Jews and Gentiles. Now, wanikezwa i-assignment yakhe. Because uma ubhabhadiswa ngamandla kaMoya oNgcwele ngalelo langa uMoya oNgcwele uyakunikeza i-assignment yakho. Why are you here? No one is born again to be a furniture. Ah, bazalwane. Let me continue. Immediately something like scales fell from Saul. Fell from Saul's eyes, and he regained his sight. Then he caught up and he was baptized. He was do what? Bazalwane bami, thanini impostoli. Uma umntwana kaNkuluNkulu usindisiwe, ufakwe emanzini amaningi, wenziwe njani? Cela ungibuzele lo seduze kwakho, siwakwabhabhadiswa nemanzini amaningi. Usuyayibona njalo inkinga zakho yikuphi? Ziyavela manje inkinga zakho, kancane kancane uyavela. Kancane kancane uyavela. Wagcina ngenkomishi wena uphonswa lapha. Udwetshwa isiphambano wena, ufafazwa wena. Wangena yini emanzini amaningi? Wagcina lapho ufakwa khona kawu7. Empophomeni. So kwangena nowabhabhadiswa, wabhabhadiswa wafakwa kanye, waciliswa in the name of Jesus. Waciliswa egameni likaYise neNdodana noMoya oNgcwele, kwasala umuntu omdala emanzini waphuma umusha. Kancane kancane uyavela. Unje nje nje akwakazi ubhabhadiswe wena. Hawu, ngangigqokisiwe ingubo yombhabhadisi uma engithengele namaphiko ngiyobhabhadiswa. Awubhabhadiswanga wena lapho, wawuchinswa nje ngamanzi, wawubusiswa wena. Fanele sikufake emanzini sikuthi shu, kufa umuntu omdala, kufa uSaul, kuphuma uPaul. Ubhabhadiswa ubani? UAnaniya, lo muntu ongimphathela knowledge must baptize me. Ngoba nami nje shokulasi ney'nkinga zamahuza amaningi la zabhabhadiswa lela ey'qhamuka khona, angizazi zabhabhadiswa woba ngabhabhadiswa mpostoli yimi, kodwa u-Ananiya ngabhabhadiswa. Yini pho ungaboni namanje ngoba wena wabhabhadiswa? Yini kusaphila umuntu omdala kuwe wena ngoba wabhabhadiswa? Ngabhabhadiswa, ngahamba iklasi lomqiniso, ngabhabhadiswa, ngabhabhadiswa, ngaqala ngahlambuluka kumkhokheli. Ngapha inkinga njalo waqamba amanga kumkhokheli. Lo mbhabhadiso wakho is not make sure, ngoba kumkhokheli wafike waqamba amanga. Hallelujah. Now let's look at the scripture again. Is there anywhere written that Saul had to get umkhokheli to hlambuluka before Ananiah ambhabhadise? No. Because God is wise. Ukhona nje impela ungahlala wena noma Mngcobo umtshele ngempela ukuthi wena wenzeni uma Mngcobo umtshele. Ngeke mina nje ngeke ngiyenze leyo nto. Bazothi bephuma nje, bathi bephuma sebasingena. Niyakhumbula kithi bazalwane. No, uAnaniah impart knowledge. And you are filled with the Holy Spirit. The scales go off. Then bese uthi akhona namanzi, kungenjani? Kungenjani? Kungalani? Ngisale sengibhabhadiswa la. Singene emanzini, siye ephasikeni bazalwane. Khona bazobe bethi mpostoli kungalani. Ngizobe ngibhabhadisa abantu ngomgqibelo ekuseni wephasika emanzini amaningi. Was baptized. Lahla umuntu omdala. Niyazwa bazalwane bami? Lahla umuntu onqenayo, lahla umuntu oyivila. Amen. Kungena umuntu onjani? Omusha. Kuvela umuntu omusha. Praise the Lord. Then he was baptized. Hey. Niyabona nibazalwane ukuthi ayikho into okumele uyijombe mawusindisiwe. Ngoba izovela ukuthi khona into ongayenzanga. Amen. Amen. La ekhaya we have umthetho Ndlovu lapha eGoli ngiyanibuka nje ngisanibuka nje uthi asazenzela umathana. La ekhaya awukuthi ufika nje la ibandleni u2 weeks ngeviki lesithathu sikubona usula phambili. Usuyasikhonza. Hayibo, usikhonza ngeknowledge oyithathephi? Ngoba kwakayidli knowledge yala ekhaya. Samele uhlale phansi uAnaniya kukhiphe ama scales. Ngoba manje uzothi uthathe uzosikhonza. Yayanelisa mntanami. Uzothi uzosikhonza bese ubhala amabhalani uzungibhale nami. Asibhalani la ekhaya. Akekho umabhalane la. La ekhaya siyicula into esingayazi ithini. Yabo? Uzothi uthi uyasikhonza. Epalisi uzothi uthi uyasikhonza. Bethi akekho ofana nawe. Usuguqe phansi ama kingdom citizen. Avela kubuke, hey futhi nina. Lapho usuze waguqa phansi, akekho ofana nawe. Ezami vele zikubuke nje. Yazini uzukhubeka wena uyeke imic phansi wena phumeza ucabanga ukuthi azikufuni. Ziyakuthanda. Zixakwa into oyiculayo. Ayihambisani neknowledge abayifundisiwe. I-knowledge abayifundisiwe ithi I am the image of God. In the beginning, chapter 26, chapter 1 verse 26, let us make man in our own image, after our own likeness. Manje mawuthi akekho ofana naye, usho ukuthini ngoba mina ngifana naye. The knowledge Ananiah took the scales of our eyes. We know we are like God. Are you not the sons of God? Umhlaba ungowabantwana akhe. Amazulu angakaJehova. But he has given earth to the sons. That is what we know. We know that we are the sons of God. Manje wena mawuzositshela enye into esingayazi asixabene nawe, sixabene nolwazi osinika lona. Ulwazi osinika lona luyasithusa. Thina sazi ukuthi sasifile maqondana neziphambeko zethu. Thina sazi ukuthi sasifile maqondana neziphambeko zethu. Manje noma uzositshela ukuthi siyizone asikwazi ukukhuluma ngani ngoba iknowledge esayizwayo thina ithi isoni sizalwa uSathane ngoba isoni uyise uSathane ngoba sona senza isono kodwa the righteousness of God ngiyaphambuka intonga yakhe akavumeli unyawo lwami. Manje ke wena uyangithusa uma utshela ukuthi nginezono, mina ngazi ukuthi ungumntwana kaNkuluNkulu. Angiphiki ngiphambukile, wangibuyisa, kodwa ngisona isoni. Ungangibizi ngento engingeyona. Ukuthi ngiphambukile akulishintshe igama lami. Manje masikunika imali sithi sishumayeze, uzolokhu usitshethe izoni. Thina sivele sikubuke nje. Ngoba siyazi le language oyikhulumayo. Ananias imparted knowledge and the scales fell off. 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 Sengiyabona sonke lesikhathi kanti ububhizi ngaphakathi kwami ngigcwele ukungazi ngomusa wakho ngizizwa ngathi ngikude nawe hey Uthe lekuphela amandla ami hey wangibonisa wakha kwele ngaphakathi kwami yebo the scales fell off. Yebo ngiyakholwa. Khulu umsebenzi. Yebo ngiyabona. Yebo ngiyabona. Yebo ngiyabona. Yebo ngiyakholwa.